Sanibonani la abalandeli bamaskandi. Namhlanje ngizonethulela abaculi bamaskandi abashadile nabaganile ngamanye amazwi asebathathile amakhosikazi. Okokuqala, Imfizi Emnyama. Uzokhumbula lapho Imfizi Emnyama yashada umshado wesiZulu. Uzobona nje isithombe sayo ngayo. Lo msebenzi lo engisebenzayo ngifuna umuntu ozo-understanda kahle situation yami, hayi indaba yomculo. Lo mculo lo engifulayo ngifuna umuntu ozo-understanda kahle situation yami, hayi indaba yomculo. Size laphana kwiqhawe lethu lesibili, uNgiga naye-ke lensizwa-ke ithathile lapha umakoti. Ngiyakodwa sithando sakho, kesho uyebo akayithalente, uyabanda mafa. Ngiyakodwa La wesithathu uMdumazi wey'nsizwa thathile lensizwa nayo umakoti, aniyibheke nje. Wetozilenda myalelo mngoni, mangabe uthando luphelele phela shono nami. Wetozilenda myalelo mngoni, mangabe uthando luphelele phela shono nami. Wetozilenda myakasoshangane, mangabe uthando luphelele phela shono nami. Ngaphendula imbukane slow. Lapho iqhawe lethu lokugcina sivala ngalo, uDulazi naye ithathile lensizwa nje. Buka noma isencane nje kodwa isithatha. Ngihlushwa uthando, angitheli uthando, ngihlushwa uthando, angitheli uthando, ngihlushwa uthando, angitheli uthando. Siyabonga ukuthi ubuke la ukaNisho Ukuphakama. Ungabeka uvo lwakho lapha ngaphayi ukuthi wena mhlampe makukhona omaziyo oganiwe noma oseshadile ungabhala lapha ngaphayi. Ungakhohlwa ukusubscribe, khona i-channel yethu izokhula. Ngiyabonga, ngiyithanda nje. Qhubeke njalo nje nisupport. Siyabonga.